Siyabingelela sizwe sonke sakithi. Kuphi nakuphi umuntu la ekhona khona. Use-South Africa, uphesha kwey'lwandle, kuphi nakuphi la ukhona khona. Wonke umuntu osibukelayo njengamanje la ekhona khona siyambingelela. Uyabingelela ku-Dr. Sibhikile namhlanje, uyababingelela bonke abantu abakhona phansi komthunzi welanga. Ubingelela nje u-Dr. Sibhikile vele ukhona la kamhlaba uyalingana ezweni langakubo la esebenzela khona. Ngibabingelela abantu nje, ngibabingelela vele namhlanje kuyisonto saphuma enkonzweni yephasika. Siyababingelela abantu ngenxa yokuthi ngithe uma ngiphuma enkonzweni ngathola ukuthi baningi kakhulu abantu abangifonelile ekade befisa ukuxhumana no-Dr. Sibhikile ngenkathi esenkonzweni bangakwazi ukuxhumana naye. Kanti-ke nje ngibuya nje kule video ngoba ngiza nendaba ezinhle engiza nazo kubantu. Kunesiprofetho-ke esiphumile khona lapho enkonzweni kuthandaziwe. Kwavela-ke indaba ezinhle kodwa esayidini labantu abazi u-Dr. Sibhikile nabantu abangamazi abafisa ukwazi u-Dr. Sibhikile. Iy'ndaba ezinhle-ke engiza nazo kubantu ziqondile nje ngoba abantu sekukaningi besho bathi bacela ispeshiyali ka-Dr. Sibhikile sibuye. Ngithi mina cha, ispeshiyali sizobuya phela bekade ngisalungisa. Ispeshiyali-ke sala ka-Dr. Sibhikile isikhathi esiningi siza nento eyinjena, siza nento ethi ayibe lula kubantu ukuze abantu bekwazi ukuthola usizo besizakale. Njengoba-ke kuzoqala inyanga kaMeyi from mhla ka-1 up until inyanga yonke, sivula izandla ku-Dr. Sibhikile, uvula izandla kubantu. Sithi abantu ispeshiyali sabo siyaqala siyothatha nje inyanga yonke ukuze wazi ukuthi abantu begculiseke kahle ngendlela efanele. Ithi-ke indaba kule special esizoqala from mhla ka-1 siyodinga abantu abawu-20 kuphela abawufika ku-Dr. Sibhikile. La bantu abawu-20 ibona esiyobasiza mahhala laba abawu-20. Abantu abawu-20 kuphela siyobasiza mahhala ngoba sidinga lapho umuntu ohlupheke ngempela othi usekhathele kade hamba usizo akalutholi. Siyobasiza mahhala-ke labo bantu labo ngenxa yokuthi sifuna ukuphruvela abantu ukuthi umuthi ukhona futhi usizo lukhona, ngoba abantu ngihlezi ngibatshela mhla namalanga ngithi umuntu uma kungenzeka ehamba udokotela wesintu afika angasizakali, lokho kuchaza ukuthi khona inkinga esuke ikhona. Mhlawumbe lowo dokotela angakwazanga ukuyibona uma ngabe efinyelela kuye. Isikhathi esiningi akukhona ukuthi odokotela besintu abanye isuke behlosile ukuthi umuntu uma bemsize ngasizakala. Isuke leyo nkinga leyo im-overpower. Kuwukuthi-ke abantu-ke uma ngabe bangayiqondi indaba zobudokotela besintu, abanye bayakhuluma nje izinto ezinye abangayiqondi kahle ukuthi zenzeka kanjani bese bayikhuluma ngendlela yabo. Kunjalo nje baningi abantu abanye, mhlawumbe omunye umuntu uyothi kade ngihamba ekugcineni ngibese ngisizwa umuntu othile onganakekile alithole usizo. Nginenkinga esengigijimise iminyaka emingaka ima ixazululeka kulo nyaka. Injalo nje indaba yokunyanga. Ukuthola usizo nakho kuyinto eyinhlanhla ukuthi uthole usizo nokuthi uqondane nomuntu oyokwazi ukuba namandla ukumelana nenkinga wena osuke ubhekane nayo. Ngoba-ke ngihlezi ngisho ngithi u-Dr. Sibhikile udokotela lo osehamba ibanga elide kakhulu kule department yokusiza abantu. Izinto ey'ningi ngiyayiqonda futhi-ke abantu noma sebedidekile ngiyakhona ukubabuyisa endleleni, ngikhona ukubavezela izinto okuyizona nezinto okungelona iqiniso. Ngoba ezinye izinto ziyinganekwane, baye bangihleka abantu uma ngithi-ke asikhulume ngey'nganekwane, sikhuluma ngezinto ey'khona. Uyothi noma ufika ka-Dr. Sibhikile uthole ukuthi kunjalo, kwenziwa yona lento le bekukhulunywa ngayo uma kukhulunywa.
Ngithi-ke abantu kule special abantu abawu-20 ngiyobasiza mahhala ngenxa yokuthi ngifisa ukuba-provela ngoba ngathi ngajabula kuba abantu laba bathi kudala behamba kodwa usiza abakhona ukulithola usizo. Yilabo bantu abawu-20 siyobasiza mahhala labo banjalo. Kodwa-ke umuntu uma efisa ukusizakala kulo 20 kungakuhle ukuthi aphuthume ngoba especially siqala mhla ka-1 kuyothi yabona nje ngisho kusenesikhathi ukuthi umuntu angaqala manje ayilungiselele mafisa ukungena kulolo hlelo lolo ukuthi from mhla ka-1 uyafinyelela ku-Dr. Sibhikile ngoba akubhukhwa kodwa once usufikile wena sobe siyaqala siyasebenza. Labo bantu-ke labo bayoba u-20 kuphela. Ngiyazi-ke ukuthi vele ngeke uze kuphele ngisho iviki bangakagcwali la bantu abawu-20. Nami ngenxa yokuthi-ke ngiyabona ukuthi phela mangingathi ba-over ku-20 hawu ngiyophelelwa umuthi endlini ngoba wonke umuntu ovela athi hhayi nami ngihluphekile, nami anginamali, anginalutho, ngifuna ukusizakala mahhala, ingakho ngithatha 20. Mhlampe ngesinye isikhathi futhi ngiyobuya abantu ngiphinde ngibachazele ukuthi ngidinga ngakhe abawusizakala mahhala. Yilokho nje okuningi kakhulu namhlanje ngiza ney'ndaba ezinhle ey'njalo kubantu uma ngiphuma enkonzweni ngiphuma nesiprofetho esithi angisize abantu abawu-20 nje mahhala ngomusa nje kaNkulunkulu. Siyobasiza mahhala umuntu ukuze kusheshe kucace. Ngifisa ukuthi umuntu uma eza kumina eze nenkinga eyodwa le ethi iyamjulukisa kade ehamba engalitholi usizo. Njengamanje nje lezi nsuku ngizoqala ngilungiselela umhla ka-1 ngiyoqala ngigaye lezi nsuku iy'nduku ezahlukahlukene ngoba ngiyazi ukuthi ziningi izinto abantu abayofika nazo ebeza nazo kumina inkinga okumele ukuthi bathole ngempela ngi-ready futhi ngijimile ngempela ukuthi ngiyobhekana naleso simo leso esinjalo. Kodwa ngidinga abawu-20. Bayazi-ke abantu ngesikhathi esiphambilini ngeke ngayenza into ey'njalo sekukaningi nje uma ngabe ngenza i-special la ekhaya kwa-Dr. Sibhikile siba nakho ukuthi inani elingaka labantu sifisa ukuthi silisize mahhala, sibaprovele ukuthi le nto kuthiwa usizo lukhona. Emva kwalokho umuntu usangayiqhubekela-ke nokunye mhlawumpe angabe akudinga ku-Dr. Sibhikile. Kodwa lolu sizo lwamahhala ngidinga nje uze nenkinga eyodwa nje. Uwena owaziyo ukuthi ikuphi okukuxakile kakhulu noma okumentanyeni ikhona lokho esikudingayo. Zinjalo-ke indaba mfowethu nodadewethu, indaba ezinhle namhlanje ngoba ngiphuma enkonzweni nje impela bekuyiphasika kwizinto zonke. Uyabona nje uma ngikubonisa la ungabona la nali nje iwayini yilo leli, uyabona nje liselasala elinye la ngoba bekuphuzwa igazi likaJesu. Injalo nje indaba aziningi kakhulu-ke indaba u-Dr. Sibhikile aza nazo izolezo ukuthi special siyaqala mhla ka-1 sidinga abantu abawu-20, the rest hhayi-ke bazokhokha uma kumele basithole usizo ngendlela ejwayelekile. Kodwa laba bantu laba esithi siyobasiza mahhala abawu-20 even ukuhlola siyobahlolela mahhala ngoba kuphume isiprofetho ekuhloleni bobo bahlolela mahhala, ekusizweni osizwa mahhala babe u-20. Kunjalo-ke la ekhaya ka-Dr. Sibhikile siyahlola, siyamhlolela umuntu eseduzane ekude noma ngabe ukuphi la ukhona khona. u-Dr. Sibhikile uyakwazi ukuthi ekuhlolele ekhona la kwamhlaba uyalingana. Sine-network esiyisebenzisayo nenhlanhla nje isiphiwo, siyakwazi ukuthi sibe nalawo mandla ukuthi sikwazi ukuhlolela umuntu noma ekude. Zinjalo nje indaba. Bayazi-ke abantu abaningi la ekhaya ukuthi u-Dr. Sibhikile into adume ngayo ukuxazulula iy'nkinga zabantu, iphakamiso, abantu abavalekelwe imisebenzi yabo ney'nkinga esuke babhekane nazo. Yilokho nje aziningi kakhulu iy'ndaba. Ngicela ukunipha nje inamba zika-Dr. Sibhikile. Inamba ka-Dr. Sibhikile atholakala kuyo ithi 071 106 9603, 071 106 9603. Izona-ke inamba zika-Dr. Sibhikile lezi atholakala kuzo. Yilokho nje akuningi kakhulu.
Abantu abayibambe lapho-ke engisho khona bamakhe umhla ka-1 Meyi ukuthi bangangena kulo 20 lo esikhuluma ngawo. Yilokho nje, akuningi kakhulu. Angivalelise abantu, ngicela bangibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga. Bye bye.